ngifisa nje ukuthi ke sibheke ngaphambi kokuba ngikhulume ngale intethelelo. Sithe ukuze bangene ebandleni kudingeka benzeni baphenduke. Uma beqeda ukuphenduka lithi phendukani nibhabhadiswe. Hallelujah. Amen. Yenzani nini? Phendukani. Sakhuluma ngokuthi ukuphenduka okuyikhona khona ikuphi. Last week bengikhuluma ngombhabhadiso okuyiwona wona. That you must understand. Uma ubuye wabaptizwa noma wabhabhadiswa uzo understand. Lezi zinto ziyipackage bathandekayo. Is a package. Uma uphenduka, mawuqeda nje ukuphenduka, kulezi zinto ophenduke kuzo uyahamba uncwaba. Yeah. Amen. Sanibona. Wenzani? Uyahamba wenzani? Uncwaba. Lithi ke mawuqeda ukuncwaba. Indlela ekhulunywa ngakhona babamamokho la. Lithi repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. Basically, for the forgiveness. Sanibona. Uma uphenduka bese uyabhabhadiswa. Intethelelo yezono zakho is automatically. Yes. Amen. Akudingi uhambe uyoyicela again. Mawubhabhadiswa sowulahlile, it means kuba khona ispace. And makuba nalesi space kuba khona intethelelo. Lithi ke elokugcina mfundisi lezi izinto ezi3 zipackage zihamba kanye kanye. Inkinga ukuthi awukwazi ukuzibona zihamba, zona zihamba kanye kanye. Yes. Umuntu makaphenduka ayobhabhadiswa uthola intethelelo. Amen. I-reason ukuthi ngesikhathi ebhabhadiswa kusho ukuthini ukubhabhadiswa? Kusho ukuthi wafa naye, wavuka naye. So umunye noKristu. So awukwazi kuba nomunye noKristu izono engathathelwa. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Awukwazi. So mawusuthethelele sewumuntu sobizwa ngomntwana kaNkulunkulu bese lithi ke nizakwamukeliswa. Yes. The gift, let it gift. Amen. Sanibonani bathandekayo. The Holy Spirit is a gift. Lithi nizakwamukeliswa ke amandla. Yes. That will a gift le ingamandla. Yes. Amen. That's why mosibona amandla ethu naloyo unawakhe. Yes. Amen. Yilo nalo unesiphiwo sakhe ngokuka moya onjani ondwe. Cela siya kukho ukuthethelela kwani wesono. Intethelelo inezindlela ezithu. Intethelelo ikayithu. Amen. Kunalentethelelo esibiza sithi unilateral forgiveness. Unilateral forgiveness. Le isho ukuthi kunquma wena. Yes. Kunquma bani? Wena. Akuna muntu oxhumana naye. Kuba nguwena othatha isinyathelo sokuthethelela. Yes. Akusiye lo muntu obonile okufuze uxhumane naye awuxhumani naye. Sanibona.
kodwa kusuka wena owoniwe uvuza igazi Yes. uthatha isinyathelo sokumthethelela okuvuzise igazi. Yes. Amen. Sanibona. Amen. That's why it's not a child's play. Akusikho ukudlala mfundisi. Yes. Ukuthatha isinqumo sokuthi uthethelela umuntu. Ungambuzi whether uyayithatha intethelelo yakho noma akayithathi. Kodwa wena vele ufike esinqumeni sokuthi lo muntu lento angenze yona ngiyamthethelela. Amen. Sanibona. Amen. Lo muntu lento angenze yona. Yeah. Awunconsult ukuthi uyenzeleni kodwa wena uthatha isinyathelo sokuthi lo muntu lento angenze yona ngenzani ngiyamthethelela. Uma uzokwenza lokho kusuke kune condition eyenzekalayo kuwe. Kuba nalento uNkulunkulu akwenzela yona because awukwazi ukuthethelela wena ungathethelelwa. Yes. Hallelujah. Sanibona. Amen. Wenza into eyenziwa kuwe. Yeah. Why sithi yenziwe kuwe? Ngesikhathi ukholwa uJesu waphenduka wabhabhadiswa wasuyathethelela kwenzeke kuwe qala. Hallelujah. Lento yenzeke kuwe kuqala mfundisi. Yingakho uyazi because uma uzophenduka uphenduka ngoba kunalo uNkulunkulu obenothando ngawe. Wanquma ukuzokuthethelela ungavumanga. Amen. Amen. Sanibona. It's a process. Yes. Bese kuba khona le yokuthi you forgive and forget. Iyenzeka yini ukuthi uforgive bese ke uthi forget. Sanibonani bathandekayo. Sihamba sonke. Bese uyakhohlwa nje bamanga ukuthi kwakwenzani lo muntu. Uyakhohlwa. Mfundisi thina sakhula kuqala lo baba uThayidi sasinenhlanhla were born earlier. Esontweni lami ayikambathi yakhe lapha. La ngikhonza khona. Kwakunensimbi. Yabona insimbi ekhaliswayo. So beyibanjwa ngentambo. Niyayazi bathandekani? Beyibanjwa ngentambo qeng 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 qeng. Bese uyayiyeka le ntambo. Insimbi yona iqhubeka, ne? Qeng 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 isithuli. Nentethelelo ke mfundisi injalo. Ukhala insimbi. Yes. Njengoba ikhala lensimbi nqenqe wena uma lapho ukuthi ngimthethelele. Kodwa insimbi yona injani? Hayi mhlambe mama ubheke. Lo muntu omthethe nangu khona. Ufana nani nensimbi? Nangu khona. Ene isakhala. Angazi noma niyangizwa bathandekayo. Le nsimbi nangu kodwa wena uthi hayi nsimbi nonsimbi
mina ngizeni Intethelelo. Amen. Because uzoze kufikela uma unoqhubeka uzoze kufikela ithula khona. Amen. Amen. Hayi. Kunale engiyithanda kunale ye-eagle bathandekayo. These strategies zama-eagle. Ngithanda izinto eziyithu kwi-eagle ngithanda ukuziphila. I do not run away from the storm. And uma the eagle kuza istorm, actually would depend ukuthi esesingaki lesi storm esizakuthi. Amen. Uma sifika istorm sengiyasazi. And it depends what kind of a storm it is. But istorm sona sengiyasazi mfundisi. And akusho ukuthi mawudlulile kuleso sokuqala naleso uzidlulile sesibili. Kuzolokhala lensimbi. Sanibonani. Izolo ikhala ukuthi kodwa uthi udlulile mara awakadluli. Uthi sawudlulile mara awakadluli kwistorm. Bese kuba khona le strategy sesibili 07 mfundisi. Ngithanda lesesibili. Uyabona kunesikhathi lapho ophelelwa khona amandla. Uzwe ukuthi indlela isuke yizwa indlela endiza ngayo. Ukuthi ayisandiza ayisekho sharp uma njengoba inehla elikhaliphi. Uma beyehla befika ibambe le crew yayo. But now mayehla isiyahla ingayibambi le crew ithole seyishifting. Bese yabona ukuthi inkinga ikuphi. Isemaphikweni. Isespeedini. Noma seyibamba futhi ayikhona ukuyibulala izibaleke. Bese ithi ke ngihamba. That is the period that is so very much painful. Bese ithatha isikhathi ihambe iyohlala yodwa. Ingadli, ingaphuzi, ishaya ikhipha igazi. Khiphe the back, khiphe amazipho, khiphe yonke lento endala. Bese yahlala. That is the painful process or time. Mayisihleli izolo iphuma itest akancane ukuthi seyibuyele yini. Amen. Bakumamuhu. Kunesikhathi la othola khona ispeech sakho noma umkhuleko wakho uzwe ukuthi hayi. Amen. Forgiveness is done through the love. Uma ukuthethelela ngoba unothando. Uma ungenalo uthando ngeke uze wenzeni uthethelela. Uthethelela ngoba unothando ngoba uthando lukuthula. Amen. Sanibona. Uma unothando uthando luthanda ini ukuthula. So ngakho ke uma kukhona into ekuphethe kabi ufuna ukuthula ngithi ufuna wenze uyothethelela. Amen. Lithi ke le ntethelelo isuka la ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe ka John chapter 3 verse 16. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe injani iyodwa ukuze ukuthi yilo naloyo okholwa yiyo aze anjani angabhubhi. Masukholwa ukwazi ukubhubha awukwazi ukubhubhisa ungathetheleli. Amen. Uma ukholwa bonke abantu abakholwayo bayithola iforgiveness. Cela laba ababhalayo nje ngoba sengiyahamba manje uma ubhala. Lithi ke Izenzo chapter 10 verse 43. Uthi all the prophets testify about him
that everyone who believes in him receive forgiveness of sin. Uma ukholwa nguye, only to believe, and uthola ini ukuthethelelwa kwezono zakho. Kunenkinga abantu bekholwa uJesu bangakholwa kodwa ukuthi izono zabo zinjani zithethelele. Bese bethi kufaniswa nenkukhu, neyazi inkukhu mos. Uthola abazalwane kudala bakhulula, ba free, abana nix. Inkinga ukuthi we do not understand. Umuntu makaphethe inkukhu, la suka khona uyayibopha, ne? Ayibophe ahambe nayo. Kunabazalwane abanjalo, ahambe nayo. Azafike la afika khona ayikhulule. Makaqeda ukuyikhulula ayibeke phansi. Ukuthi ihambe ngoba uyikhululile, I understand ukuthi ikhululile. Akunabazalwane abanjalo abangakhona ukumela into abanikezwe yona nokuthi abayiqondi. Sewukhululiwe thinta umakhelwane makhe. Ngithinde makhe. Mina ngithethelele izolo. Ngikhululiwe futhi. Intethelelo. Hallelujah. Intethelelo. Webo le ntethelelo esitholayo asisebenzeli mfundisi. Yes. We do not work for the forgiveness le esinayo. Uyabona njengoba ngimile angina, uyabo kunalento ukuthi usiphathe ngalendlela ukuthi noma bengakhuluma bethini kodwa mina ngiyazi ukuthi hayi uma ngikwenzile ngikwenze ngingabonanga. Amen. Uma kungukuthi nginesono ngoba uNkulunkulu uthi vela akekho umuntu operfect. Usho njalo uthi uma nithi aninasono niyasikhohlisa, yena nimenza ini ukuqamba imanga. So ngalokho ingakho every day ngizingcwelisa ngisihlambuluka. Hallelujah. Asifunde incwadi yabaseFesu verse 7, chapter 1 verse 7. Esinokuhlengwa kuye. Sinani sinokuhlengwa kuphi kuye. Ngegazi lakhe. Sihlengwa ngani bathandekayo? Ngegazi. Asihlengwa nje ngoba uma sesibonakaliswe naye sinokuhlengwa kuye. Redemption, ukuhlengwa. Bengizoshona phansi futhi kodwa ngifuna ukukhuluma ngentethelelo nge-redemption ukuthi uma umuntu kuthiwa uhlengiwe, it means is to buy back. Yeah. Sanibona ukuyithenga lento, uthenga into ade kungeyakho ngenxa yokuthi kulahlekele. And awukwazi ukuyiletha nje mahhala, funa wenzeni uyithenga. Sathengwa ngenani bathandekayo? Sathengwa ngenani? Uthi sinokuhlengwa ngani? Ngegazi lakhe. Qhubeka mfundisi. Ukuthethelelwa kwezono. Ukuthethelelwa kwani bathandekayo? Masuhlengiwe izono ziyathethelelwa. Ngokwengcebo yomusa wakhe. Ngokwengcebo yani Umusa wakhe. ayikho into esiyenzile bathandekayo. Fortunately lamagama redemption ane explanation. Kanjalo nomusa, umusa into ethola mahalo kungayideserve. So sithethelelwe ngomusa. Lento yiyo akusingukuthi uhlakaniphile. Lento yiyo akusingukuthi ungcono. Lento yiyo akusingukuthi umusa. Yes. Amen. Thank you. Umusa lento ibonayo. Amen. Lithi ke in his riches. Amen. Oh yes. Ngifuna ukufika la. I-forgiveness ilandelwa ukuvuma. Amen. Ukuthethelelwa kwezono bathandekayo kulandelwa yini? Ukuthi uvume
izono zakho. Kunento ofuna thina siyenze ukuze naye alzeni enze. 1 John chapter 1 verse 9. Uthi, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Asihlambulule kukho konke ukwenzani ukungalungi. Amen. Sanibona. Amen. Sanibona. Ayinandanga lento enkhuluma. Ayinandanga. Kodwa sinalokho ukuthi what are the benefits zokuthetheleka? Sanibona. Amen. Yini lokho esikutholayo ukuthi sithetheleke? Noma yini le esiyitholayo ngokuthetheleka? Kunezinto there are benefits esizitholayo ngenxa yani yokuthetheleka. Matthew chapter 6 verse 14. But if you forgive others their transgressions, their sins, your heavenly Father will forgive you. Bamamuku lithi uJesu uthi uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, lalela nobaba ezulwini uzonenzani? Ayikho into ebuhlungu njengebandla elingathetheleli. Akusini ibandla lelo bathandikazi. Yabo njengoba ngila ngizele ukuthi nginikeze iguideline. If usebandleni, ibandla lelathi uzolakha, ibandla eliphendukile, ibandla elibhabhadisa, ibandla elithethelelayo. The reason why sifuna sithethelele yingoba yena wasithethelela kuqala. And uma singathetheleli nobaba kuphi ezulwini ngeke asenzeni? Ngeke asithethelele. The benefits. Mark chapter 2. Mark chapter 2 verse 5. Uyazi kunokugula. Sanibonani? Kunokugula okubamba umuntu. Kumbamba umuntu afune lento kanti inkinga ayikho lapho. Yeah. Hayi sanibonani. Amen. Ngikhuluma ngentethelelo. Amen. Mark chapter 2 verse 5. uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, ndodana uthethelelwe izono zakho. Mamelani ngifuna nibhekelele. Mfundisi. Ife ini kodwa uthini izono zakho zinjani? Sanibonani mathandana. Bamlethe kuJesu ukuba azomlapha ini uhlangothi. Makafika kuJesu, uJesu ubona inkinga. Amen. uJesu ubona ini mfundisi uNtapho? Inkinga. Uqala ngenkinga qala. Yeah. Amen. Umthethelela ini izono. Ngoba ayikho into eyinkinga njengokuthi ungathethelelwa ili izono. Yeah. Lithi ke base baya complain ukuthi ubani lo? Who's this man who's able to forgive the sin? He's making himself to be equal with God. Yes. Amen. And then he asked them, verse 9 for this. And they wababuza ke. Kunokugula mamubheka njengoba sikhuluma. Abantu abangaphili kukho ngoba banezono. Yeah. Amen.
sanibonani uzogula up to the point ukuthi sizithandaza size siyeke kanti inkinga yini isono unesono esibambile Amen. kunesono bathandekayo kunesono esithandele enesenza ukuthi ugule Yes. Oh, thank you. hayi bathandekayo Amen. akuyihlole kunokugula ongesikhona ukugula kodwa inkinga ukuthi kunesono Amen. Sono siyagulisa. isono siyagulisa Hey Jesus. uzoza lokhu kungathetheleli ukuthi kufinyelela kuphi funda uverse 9 mfundisi Yikuphi okulula ukuthi kofe uhlangothi uthethelelwe izono zakho noma ukuthi vuka uthabathe uhlaka lwakho uhambe na? amen ngiyabuza nje nani bathandekayo ikuphi okungcono Thethelelwe. ukuphi okungcono because uzomvusa ahambe izona ayithethelelwayo so into engcono kuza khona ukuhamba kahle ukuthi kuthethelelwe ini izono uyabuza kuJesu ukuthi ikuphi okungcono Yeah. konke uyakhona ukwenza konke mfundisi and makakhuluma wathi ngoba ninenkinga kodwa inkinga ukuthi lo muntu izono zakhe azithethelele ingakho engakhona ukuhamba so ongcono akathethelelwe eqala maqedane bese kuthiwa akahamba ene kwenzeka wahamba Amen. khona la ubhajwe khona sikubambile isono ene sikhulekela lokho kanti ubanjwe ilento Amen. what are the benefits uyazi isono bathandekayo singanikela la sinikele ukunikela lethu kuletha ama blessings Yeah. when you give the offering blessing will come but the problem yethu singabazalwane siphethe umnikelo ne thina sinezono so the sin can defile your offering Amen. sanibonani Amen. uyanikela uthi hayi wenza kahle kanti kunenkinga Amen. kunani bathandekayo siyanikela kodwa kukho la siyakhona and there is no blessings Matthew chapter 5 verse 23 Ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakho e-altar ukhumbule lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altar uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu andukuba uze unikele umnikelo wakho. sanibonani Amen. akuzukusijabulisa mfundisi indaba yokuthi abantu baletha umnikelo kodwa bebe bexabene nabafowabo Amen. ayikho into ebuhlungu njengokwenza into ungazi ukuthi lento oyenzayo Yes. ayizukuphumelelisa usuwenza izwi kodwa awulenzi ngendlela ngangula uthi uma ungazo uyakhumbula uphethe ini umnikelo it means if you can give this offering it means this offering is still defiled usonakele ngoba nawe ungonakele Amen. so awukwazi ukwenza into enhle iphethe umuntu ongalungile Amen. sanibonani mina ngithethelelo bathandekayo izolo I know that and izinto engangizenza ngesikhathi ngingakalitholiswe
sayimangaza ekuseni nangumzukulu wami ekuseni ngisalele nje ngifunde izwi yabona mamthoyi ayikho lula indaba yokushumayela ayikho lula ningayithathi kalula indaba yokushumayela akusinto elula Yes. Amen. ushaya uvalo Yeah. uthi kodwa lento engiyenzayo la uzoloyibuyelela uvuke nasesuku loyibuyelela ufika udriver wami sanibonani and ngibhizi ngiyaprepare ngikhuluma ngale ndaba ye-forgiveness ngathethelelwa mina ezonelo hayi wathi nawe udriver ufuna ukukhuluma nawe ngithi yini because angakaphumi hayi bese uza uphethe i-oil resist the devil bathandekayo mresistele usathane uphethe i-oil yemoto idizili i-400 rand ile ngikhuluma ngale nto adenze kade ngiyikhuluma nazo uphethe idizili ebiza 400 rand yedizili uthi naye khona oyishayile hayi manifazana uthi hayi khona oyishayile manje na ekuseni bathandekayo naye uthi 200 wabatshene mzukulu uthi ngitheni batshene uthi ngitheni hayi batshene sukuma bezwe ukuthi ngitheni ngawuthe ayibuyisele la ithathe khona Amen. Amen. Yeah. imani bathandekayo imani iqiniso melani lento eniyiyo ungathi ngoba nakho awubona yenza noma ungabona mfundisi Amen. uvele wajamba ngathi cha uyabona ngiyacabanga ukuthi wena uzujabulile uyitshela ukuthi ushayisile ngathi cha mina into yomtshontsho angithengi bathandekayo once mhlambe uma ungayidayisa mfundisi uyidayisa or ever uyidayisayo ngingazi ukuthi intshontshiwe but kunamasayini okubona izinto ezintshontshiwe Yes. kunamasayini okubona izinto ezintshontshiwe nanokuthi ubani oyidayisayo so ngaleyo ndlela but ngicela ukuthi njengoba ngishumayela into engiyenzayo ngimtshela ngathi lalela uyabona njengoba usungitshela ukuthi hayi intshontshiwe ishayile unfortunately ungaphindi uyilethe la mina ngizoyithenga kuphi eshop ngiyayazi ishop like yini eyenza ukuthi ngenze njalo uma ngiyithengile ngize enkonzweni ngiphethe umnikelo mari mina I am defiled Amen. mina ngineso umnikelo wami ekuseni Sunday ngilungisa umnikelo ngiyawudefine ekuseni resist the devil Yeah. Amen. resist the devil emnqabeleni bathandekayo akasenzeni bathandekayo ekuseni mangifika la hey ufuna sikwenzele inkinga ngifuna isikhwama nje ngithi kodwa ngizoshumayela njani ngoba phela zonke izikhali zami sesikhwameni ngisuka njengoba ningibona ngireverse kwakuthini isikhwama sikho kanti sehlela nomfana wami phindela endlini asikho phindela le eKrisani asikho ngimile manje inkinga manje ngizoshumayela kanjani because lento ngiyibhalile phela ngiyibhalile mfundisi noma ikhona la mara ayisukulandelana njengoba ilandelana uma uphethe umnikelo njenganamhlanje na next week musa uphatha umnikelo unjani unesono ngoba isono singcolisa umnikelo Amen. ngicela ukunika nalama verse Mark chapter 11 verse 25 Luke 6 verse 37 Colossians 3 verse 13
ke beka phansi la ukhumbula khona ubeke khona la Yeah. uyokwenzani uyobuyisana nomfowenu. Yes. Amen. Sanibonani. Hallelujah. Ngiyaprepare mfundisi. Amen. Kunama personal. These are the benefits, but there are personal benefits of an individual esiwathola ngenxa yani yokuthi sithethelele. Uyabone le uthola ibandla liyabhuka. Amen. Sine stress. Kubuhlungu wena usamfundisi. Wena usizimvu? Izimvu inkomo mamashi. Bayi uqhuba izimvu kanti lutho awuqhuba izimvu la. Sanibona. Uyitshela ukuthi uqhuba ini izimvu kanti akusizi izimvu lezi. Zimbuzi. Sanibona. Ngaleyo ndlela nami bathandeka ngikhuleke nje bamama ukuthi ngingabi nayo lento. Because ukwalusa nje kukodwa kuyinkinga. Amen. Personal benefit in the body uma uthethelele okwenzeka emzimbeni wakho mfundisi. It lower the risk of heart attack. Yes. Okay. Uma ungathetheleli bathandeka. Uma ungathetheleli uhlala ucabanga njalo. Inhliziyo ishaya ngamandla. Okubona ngiqhu. I-benefit yokuthethelela. Yes. Amen. Amen. Number 2, it improves cholesterol level and sleep. Uyabona ungathetheleli nike nezwa kahle bazalwane. Uma ungathethelela uhlala ucabanga kulaleki. Awukwazi ukulala ungathethelelanga kodwa umuntu ngizomthini. And the moment ungalali kune effect yakho. Yeah. Yokuthi wena awulalanga. Ukhulwazi. Amen. Ngoba unjani? Awulalanga. Number 3, it reduces the pain. Uyabona uma unguthi awuthethelelanga uba nama pain nje ongawazi ukuthi abuya. Yes. And then the pain nje ukuthi lo mzalwane mara ungenzani. I-pain. Angazi bathandeka phela lento le yenzeka kithi singabazalwane. Ave ubuhlungu koniwa umzalwane. One akaphuzanga. Into ofuna uyazi le isopa. Mawuza kuye usesenje ngoba kade kutsheli. Usesenje ngoba. Umbonise adlule lapho ame. Uhambe uyocabanga yilapho ngena khona manje. Uhambe uyocabanga ukuthi ngizoyithini lento. Ngizoyithini lento le yenziwayo. Namhlanje uthola nje isolution elula. Kuzokwehla blood pressure, thethelela. Yenzani? Thethelela. Yeah. Depression and stress. Yes. Depression nani? Stress. Thethelela before ubanjwa i-depression. Yes. Amen. Thethelela before ubanjwa yini i-depression. Uyazi babubhe makho umuntu okonile lemsebenzini. Mawufulathela ngegate ne? Ufulathela ngegate kwekuthi kusha umoya. Mawubuye uzongena ngegate. Yeah. Yaqala lento. Amen. Kunama steps that lead to a true forgiveness. Ukuze kube intethelelo kuyiyona yona. Kunezindlela lezo ufuna sizilandele.
acknowledge the pain. Vuma ukuthi woniwe. Amen. Vuma ukuthi nginobuhlungu futhi. Amen. Vuma. If awuvumi, ipain izohlala ikhona mawuthi ufuna ukuyothethelela kanti awu-acknowledgeanga ipain uyizwe ukuthi I am relieved because you need to be relieved from the pain yokwenziwa. Amen. Amen. Okwesithu, think through those things. Zicabange lezi zinto. Usidlule kuzo, musukuyigega. Uyabona mothethela musukugegenya intethelelo. Zonke dlula kuzo. Number 4, remember God's forgiveness. Amen. Yila izokunceda khona because uma usacabanga ukuthi yimi engithethelelayo kodwa uma wathatha uNkulunkulu wamfaka phakathi lapho lalela i-forgiveness kaNkulunkulu is unconditional. Agape. Yes. Amen. Is unconditional. Makakuthethelela nje uma akaphinde futhi uyacisha actually. Uyacisha. It reflect on our biblical command. Esikhathini esiningi uzubona ukuthi uthetheleke kahle. Iya kwiscript. Amen. YeBhayibheli. Uma ufunda izwi Hebrews chapter 4 verse 12. Amen. Uthi izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali ukudlula inkemba esika nhlangothi zombili, lihlaba lihlukanise umphefumulo nomoya, amathambo nomkatsha, bese lithi egcineni lahlulela inhliziyo izizidlo zonke. Liyahlulela, livumele likuhlulele. Oh yes. Vuma izwi lelozeni likuhlule. Kunalena ke bathandekayo. Okay. Ithi, how many times must I forgive? Continue forgiveness. Matthew chapter 18. Yes. 7 times 7. Hayi sanibona. Uyabona ke le. Continue to forgive. Uyabona namhlanje uyamthethelela. Uyabona kusasa uyamthethelela. That's why then ngibuya kwemfundiso ukuthi your forgiveness must be biblical. Yeah. Izohlula bakumasango izwi. Mawuthi kunini ngona? Awukhangeke. Awungeke. Nami ngumuntu phela ngizalwa umuntu. Akunini ngona, kunini? Kunini? Well. Lithini izwi? 77 times 7. Ifunde mfundiso, ifunde. 21, 22. Matthew chapter 7. 18. Okay. Matthew chapter 18. Verse 21 and 23. Same 21 and 23. Khona kwasondela 18 verse 21 and 20. Khona kwasondela uPetro wathi kuye Nkosi, umfowenu uya kungona kangaki ngimthethelele na kuze kube ngasikhombisa na. Verse 23. Ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi obethanda ukubalisana. Yemfundisi. 22. uJesu wathi kuye, angisho kuwe ukuthi kuze kube ngasikhombisa. Not kangaki? Ngasikhombisa. Kangaki? Kodwa kube
ngamashumi ayisikhombisa times 70 aphindwe ngasikhombisa 70 times 7. Songa multiplier uthi kanti lo muntu wena esebona kangaka nihleli kuphi kule ndawo engaze ika 70 yes Times 7. 7 times 0, that is 0. 7 times 7 is 49. That is 149. wazamfundisa angazi ubani engikhulume naye namhlanje wazamfundisa angazi engikhulume naye Amen. ukuthi wena unenkinga yokuthi uyabala